bafethu, the pregnancy issue kaZama iyaqhubeka bafethu, ngoba nangu uFaith uyayikhathaza ngoZama, utshela uZama ukuthi hayi bo weZama, phumula, kuyothi makufika ingane uzosikhumbula lesi sikhathi sokuthi uphumule. Hhayi uZama lutho akakwazi ukulala, ucabangelana nale ndaba leyo ukuthi uNtanzi uzomconvince kanjani ukuthi avume ukuthi ukhulelwe, ngoba usecabanga nokuthi uNtanzi ufuna ukubulala uSanele. Uyamtshela kuFaith ukuthi hayibo uNtanzi kubade ufuna ukubulala uSanele noma ubanele, ngabe kade wawenza lokho. Manje ngoba usaphila ngeke aze ayenze le nto leyo. Kanti on the other side guys, uPhinda is hearing everything, uza yonke into uPhinda ukuthi hayibo labantu bayakhulelwa, khulelwa uZama, uyamshada futhi, hayibo yenza kanjani into leyo. Njengoba nje nibona bafika la esithombeni, lo muntu onoxakekile nje ukuthi hayibo wenza kanjani into leyo, ngoba phela uPhinda bafethu uyamthanda uZama. Phinda likes uZama a lot, njengoba esondela nje kumama wakhe embuza ukuthi hayibo uZama ukhulelwe ngempela, uyashada futhi, hayi mhlola kuye. Ubanele bafethu akagive up, yabo, ngoba umndeni wakhe awufuna ukumeseka, uvele waziqashela omalume nje naye nje angabazi, wazobahlalisa phansi ngoba ehlela nje incwadi azoyithumela lapha kuNtanzi. Yibo labo malume abakhokhelwe abazoya lapha kuNtanzi bafike babike ukuthi hayi uSanele ufuna ukumshada, uzimisele ngempela ukumshada uZama, uzimisele futhi nangokuthi atholisane ingane naye. Njengoba nje vele unokwanda uyaxayeka naye ukuthi obani labantu baqhabukaphi, yabo, uyazibuza ukuthi obani labantu laba, yabo, abalapha etafuleni lapha kaMagwaza, ngoba kabazi labantu laba, yabo. So manje uyasho unokwanda ukuthi hayi man, usuvela waletha impi, uyayiphaka-ke le mpi ngempela-ke manje, yabo. So ubanele ukuthi yena cha ayakho okucelile we-anti ukuthi wena ube phakathi nale ngxoxo esikuyona nalabo malume labantu abadala, yabo. Hayi umbongeni-ke vele uhleze vele umfazi wakhe unokwanda, hayi awukhulumi nomfazi wami kanjalo, awukhulumi nje nomfazi wami kanjalo, ngoba umshado wakho ngeke uze wenzeke. Naye futhi ubanela uyabuza umalume wakhe ukuthi wena malume uhlanganaphi, ngoba amaphepha lawo obona etafuleni aya kuNtanzi, amaphepha lawo aya kuNtanzi, kumele senze izinto ngendlela ezifanele. Hayi uthi umbongeni umshado lo mendo lo ngeke uze wenzeke. Ubanele uthi ngoba wena usho njalo ungazongidake, ungichaza kabi, ungazongidakela, nahlala phansi madoda niyaphi. Hayi mnikeni indawo yakhe, mnikeni indondo bafethu ubanele, hayi cha uyangilingisela bafethu lo muntu. So amadoda lawa vele asaba, azizwa ngathi ngeke akusaphephile, asefuna ukuhamba la. Aqhubeka bafethu lento yakaNtanzi ukufuna imali njalo ngenyanga. Bayaphikisana nje ngomndeni-ke lana, ulungele ukuthi abantu laba kudala nje besegemini bayazi into yabo bafethu, ulungele bamhlasela Nkosi yami akaze bamlayele nje phela lo mfana obamncane vele emndenini. Uphinda-ke nanguyeza-ke uyabaqonda njengomndeni, abatshela ukuthi wonke umuntu la emphakathini usekhokhile imali, yini nje manje ningakakhokhi, njengoba nimbona nje sedla inyama-ke yomndeni, inyama yebhizinisi Nkosi yami, usevele wangawuhlonipha nje wawudelela nje umndeni wakaMgabadeli. Uyamtshela ukuthi hayi man, wonke umuntu ukhokhile la, uwe nje ungakhokhi. Hayi athi uMgabadela asikho into ayikho nje into esinikweleta yona, awukho nje la kumele sikhokhe khona, thina ngeke size sikhokha, sikweleta umuntu thina le mali leyo umphakathi ehlezi khokha umphakathi inyanga nenyanga, yabo. Hayi uyambona nje uPhinda bafethu uyadelela nje ngempela, yabo. Uzathi hayi cha abantu abadala bayakhuluma ngoba semphuca inyama umbali. Umbali-ke bafethu uhleli nesoka la uCaptain Mandla, uyabona uCaptain Mandla unesibindi kakhulu, into enesibindi kakhulu. Uthi yena nje ufuna ukumqonda uPhinda banoNtanzi, nalabo abantu abasebenzisana noNtanzi akabasabi, yabo. Manje uZama uyabuza hayibo uzombulala uzomdubula yini, ungafiki phela wadala lapha kubantu bakaNtanzi, ufike wedwa ngalena koPhinda, ungadlaleli wedwa ngoba phela akuphephile. uNtanzi indoda ekhaliphile futhi kunamandla kakhulu uNtanzi. Hayi le ndoda lena nje inesibindi, ilokhu ithena nje cha iyabafuna labantu laba, noma kunjani izobaqonda ngoba phela hey uNtanzi bafethu niyamazi nani, uyingozi kabi, ukhaliphile la muntu, unamandla futhi. Hayi uPhinda-ke bafethu akakwazi ukumyeka uZama, akakwazi ukumyeka uZama, uyakuyena uZama uyam-approach phela lapha, uzomtshela ukuthi hayibo uzwile ukuthi yena ukhulelwe futhi uzobe eshada nomfana kaMagwaza okuwuSanele, ubanele, ngoba phela ngithi uZama
usehlekisane nabo vele bonke uBanele noSanele amawele wonke. Manje uphinda ulokhu ethi hayi bo wena nje lamawele lokhu uyayiphosa nje wena uyayiphosa kwenze njani ngempela kanti ahluke ngani kuyena. Uyamtshela uZama ukuthi cha labantu laba bangamadoda nasembhedeni futhi bayayenza into yabo. Abafani nawe. Uyabona abaquleki embhedeni njengawe bayenza into yabo uyabo. Uphinda ke selokhu athe Nkosi yami uzama ukumshela uzama ukumtshela ukuthi uzizwa kanjani ngaye. Uyamthanda ukudlula bona lamawele lawa. UZama akafuna ukizwa leyo nto. UZama nje lebalathe hayi into yethu ngeke sisebenze. Waba nethuba lonke wena laphana ehotel walishiya ithuba lakho wangidraga ukuthi ngibuye ngize emndenini wami. Bekumele nje wena nje usebenzise ithuba usebenzisanga wangidraga wena ngoba awuyona indoda wena ngokuthi wangidayisa. Nangu uNtanzi ke bafethu utshela uZama ukuthi cha wena letha umfoko kaMagwaza ngifuna ukukhuluma naye. So manje kuphinda uyabona ukuthi no man sekuyabheda ngempela ke phela manje uNtanzi mayifuna umfuna kaMagwaza. Kona nakhona uphinde lokho eshilo ukuthi yabo mina ngithanda kakhulu ukudlula bona laba bantu laba. Hayi ke uZama uthe ayihambela nje lapha emgwaqeni. Mayethi ujiya ngekhona uthi Makhumalo ungabe usahamba ushesha woza la sizokhuluma. Hayi baqale bakhulume-ke yabona uMakhumalo unemibuzo eminingi eNkosi yami phela akazwani noNtanzi akawufuni nje umndeni kaNtanzi. Uyambuza-ke uZama ukuthi kanti wena nobabakho nihlozeni ngempela yini enifuna ngoba phela laqeda ngomfana wami uSanele senifuna uBanele futhi ukumbulala. Anginethembi-ke nina yabo nihlozeni ngempela ngoba kwagogezola nje ukuthi wena uzoshada noSanele noma uBanele lapha emagcekeni. Akuyona nje ingane kaBanele leyo futhi nje akafuni ukuthi kube ingane yakhe leyo ke. uZama sebesayichaza naye ukuthi cha mina mama uBanele uSanele lo ngiyamthanda mina ngenhliziyo yami kube kuyangami ngabe sengivele ngashada nabantu abanemali kodwa ngoba uSanele uBanele ngiyamthanda ngiyacela ukumshada nangenkulu inhlonipho mama ungayi phela kakhulu ngoba ungayithola usungenayo indodana futhi nalo mntwana lo engimthwele la ukumzukulu wakho ngeke umbone. Cha iyashuba ngempela. Uphinda bafethu ke njengoba deshilo ukuthi cha ufuna kushonela ngesetholile imali yakhe. Bakamdaba babugabadeli bawuphondo olungagobi ngempela. Bathi bona nje ngeke baze bayikhokhele leyo mali leyo noba nibona nje uphinda belokho ehlekisa ngabo abamgabadeli ebatshela ukuthi cha phela hayi ziningi inhlobo ziningi indlela futhi zokuthi le mali bayithumele kena whether it's ama bank notification whether it's ama phikithini whether it's imali ohlweza yena nje ufuna imali yakhe ayihambele yabo. Umndeni kaMgabadeli Nkosi yami ke nje uzethobile wambuka nje umfana kwaze kwawuyena ke uMgabadeli ovele wasukuma wayazibambela mathuba wathi naye mfana wami akunamali ipi leyo mali yokukhuluma ngoba akayazi imali akhuluma ngayo futhi leyo mali leyo ngeke azayikhokha. Uma uNtanzi lo amsebenzelayo uphinda nenkinga angazifikela phela kuye uMgabadeli akusikho ukuthi mhlawumbe uyamnqela yabo yena nje futhi akakweleti umuntu angalingi nje azasukelwe ngalena kuphindana yabona bafethu ukuthi awulona ke wena Mgabadeli iqhawe locabanga ukuthi uyilona uyangidumaza nje manje mususu usuyiphatha kanje. Hayi ngokubona uMgabadeli uvela waqunga isibindi namhlanje amsondela umfana wathi hey ngeke azayikhokhela lo mali leyo onenkinga uyazi ukuthi uzomtholaphi uMgabadeli uNtanzi ke leyo ke. Hayi uyambona bafethu ke uPablo Nqobisi Ntantanzi uzobona umfana kaMagwaza uBanele yini uSanele yini mayelana nodaba lokuthi phela uSanele uzoba nengane noZama manje phela uZama ingane kaNtanzi bazobe benengane. So ke ngoba nje isicelo sakhe sifezekile kuNtanzi mfana kaMagwaza nangu sefikile uzombona uNtanzi uzomtshela ukuthi cha uyamthanda uZama yabo ngenhliziyo yakhe yonke and ufuna ukumshada uyalivuma iphutha lakhe lokuthi ummithisile kodwa ufuna ukumshada. uNtanzi umtshela ukuthi cha mabheke naye wafika la eyitshitshi naye kumele abone izinto ngendlela kumele ngabe waqala wamshada mase wammithisa ke ekugcineni. Mbongeni bafethu bayachelela lapha emagcekeni kaMagwaza afike ke lapha kuBanele uSanele mayifika laphana uMakhumalo utshela uBanele uSanele ukuthi cha
Angikwazi umuntu onje wena usushintshe kakhulu awusahloniphi kulezi insuku nje awuhloniphi. Bamnika ibhakede ukuthi achele phela naye laphana emagcekeni. Uyalilahla ibhakede uchitha lokhu kulapha ebhakedeni yena ubanele. Uyabo uyabatshela nje bonke nje bamgabatela ukuthi abanamandla okumvimba uzama okamagwaza nengane izoba kamagwaza. Hhayi-ke kwisitolo-ke sikaMgabadeli ziyakhala bafethu ngoba phela nangu uphinde uyazenzela lapha. Uyangena laphana njengoba kade eshilo nje ukuthi cha, uma kungenzeki lokho, hhayi uzokwenza something yena. Kanti uMbali noKapteni banecebo ngempela ukuthi uphinde bangamthola kanjani uma eqhubeka enze lezi zinto zakhe. Njengoba nibona uKapteni usefikile-ke bafethu. Ufikile uKapteni umkhomba ngesibhamu uthi wendoda uzoyikhokha kanjani le mali? Uzoyikhokha kanjani le mali? Bafethu ningakhohlwa ukubuka inimba bafethu, hhayi cha. Kudlaliwe ama-role isimnandi lesi story. Ningakhohlwa ukuyibuka bafethu inimba ni-comment lapho ngalokho enicabanga ukuthi kuzokwenzeka manje. Ni-subscribe, ni-like. Ngiyabonga kakhulu.